Vukwile. Siyakhona. Akube sengathi kuyali. Ayikho into ekwenzile. Nangimorumesi. Ngizogqibela. Yabona labelela. Yabona wawuthanda umuntu adlale ngawe. Mlinde. Ungamali. Yes. Uzothi lapha esejeni ulungisa indlela zakho useyakuthanda. Useyimisele ngawe. Hey. Umbonisa unina. Umbonisa unina uthi umbonisa yezwa kanjani le tadezo. Big Mac. Kanti usa order futhi? Yo. Yasho phakathi yakithi madoda suka. Sewanakela okugcina abafana. Oh. Mawungajoli endaweni la ungena stress. Ayekho ukuthi baby uhambe uzama manje ukuhlasa. Hey,
Yangisabingelela. Le ngoma kaGatsheni ithi nama ningibekeni. Ngibekeni bafana ngizonithengela ibhodlela. Ngibekeni inkosi. Ngizonithengela ibhodlela. Bese ithi ngihlale ngishaya amahithi unyaka nonyaka. Ngibekeni ngizonithengela ibhodlela. Bese zothi mahithi uyanibiza ubaba wenu. Angithi nguye phela ubaba wamahithi. Yabo. Bese ababhekhayo bethi seliphelile ishumi leminyaka. Shaya amahithi shaya ingoma. Mahithi wozani uyanibiza ubaba wenu. Awu isho njalo. Ube kuthiwa ngiyakwazi ukulingisa bengiyomlingisa manje. Ngicule ngendlela yangakithi. Nami ngicula isingami manje simaganga. Nami angibekeni. Ngibekeni bafana ngizonithengela ibhodlela. Nami angibekeni bo. Ngibekeni bafana ngizonithengela ibhodlela. Ngihlale ngishaya amahithi unyaka nonyaka. Ngibekeni bafana ngizonithengela ibhodlela. Mahithi uyalibiza ubaba wenu. Ngibekeni bafana ngizonithengela ibhodlela. Mahithi uyalibiza ubaba wenu. Ngibekeni bafana ngizonithengela ibhodlela. Nami angibekeni inkosi. Ngibekeni bafana ngizonithengela ibhodlela. Igagu leyansizwa imnandi kakhulu ingoma. Studio guys. Kuphi khona? Siyakhazi Mangibuthi kwenzakalani? Record studio. Yini Angishongo ukuthi asisho kanje yabona uzongisurprise noma ayona. Uthe awuzukusho lutho la mase ngiceda ke bese uyafakaza. Mina ngazi ukuthi sizasiqapha. Hayibo kwenze njani namhlanje wajabula ngaka colleague? Ngasebenzini. Hayibo kwenzakalani namhlanje vele? Wathi man. Kwenzakalani sitshele namuhla wacotha kangaka? Ufundo somhlaba bakithi. Hayibo. Bukali ingazak. Hayibo. Nathi ingazak Jofram. Hayibo. Nathi ingane. Kwenzakalani namuhla? Hayibo najabula kangaka. Hayibo. Are you ready for geography? Are you ready for geography? Are you ready for geography, Pepper Wani? Hambani nafunda ke bataba. Ngasebenzini. Ngoba kwenze njani?